Fonela umngane nami ngala eGlip nase khona omunye ongala kwaMashu ehostel izinkabi zami zivele nje ziyomnquma zimnquma amasende lawo ngoba ngiyabona ukuthi akazi ukuthi kufanele afake kubapha abantu wambe wafaka ngoba babona bonke abantu labo abangafanele afake kubona usathane lo. Ngibingelele babukeli bevumani film lokhuluma uvumani walile kwamhlabeni nganawuswanini madoda phansi manguzi le kwakho balo ndiyegcini kodwa ke asikho lapho ngibonge ko cameraman bethu lapha ngemuva mami namhlanje sifunde nawe futhi namhlanje ungachaza ukuthi yini kahle kahle ekulethela ekhaya. Last time sikubonile ukhala ngonqobile ukuthi khona into eyenzakalayo ngaye nomalume wakhe ungangeni kakhulu lapho ngizokekelela nje ukuthi kuyikhulumela mama. Ngiyabingelela kubabukeli njengoba ngizelana nje uvumani ngicela usizo kuyena. Inhliziyo yami ihlungu into engangenziwe ingane yami ihlungu ngilala nomalume wayo ngibe ngimsizile umalume wayo ngithi ngimnikeza ingane njengoba engazali kanti ingane yami uzolala nayo. Ihlungu ayivumi ukudlula lento enhlizweni yami. Nasebusuku mangilele ngivele ngijula ukubala mangicabanga ngalento eyenzayo. Sengivuka ngisho ushukela oBP. Ekliniki mabethi bayangichecka nje iBP yami iphezulu ngenxa yale ngane le. Into engenze yona angazi ngiyokhohlwa nini. Ya babukeli ngoba limuzi mama sike sathi kuye emaphoyiseni bafika bakhuluma into eziningi zabo ezingayenza inqondo but ngokomthetho wabo imithetho yabo le abayibekile ubona ziyayenza inqondo. Mhlawumbe ungalandisa umbukeli ukuthi ungalinge ungitshele njengamaphoyisa njengoba ngikhaphile nje sihamba saya khona mangifika lapha bangibuza ukuthi ingane yami ineminyaka emingaki over 20 yini ngithi bathi ngeke bakwazi ukwenza lutho ngoba ingane ikwazile ukuthathela inqomo vele seyindala yenza into eyifunayo. Ngiyabuza ngomalume wayo pho sengazi into eyifunayo ngomalume wayo bathi ingane ezinamalungelo phela manje. Ngavele ngangazi ke nje mina ukuthi ngizothatha ngihlanganise nani mabesho into kanje abantu bomthetho bengangitshela le nto abantu bomthetho kubhlungu mama kwala ngisho sesiya kuma social worker ke sicela usizo kubona. Hayi ama-social worker nawo ayangichitha. Athi njengoba ebiza isibongo esinye nje kumalume wakhe nje lo vele ihlobo nje ziyayenza lento angazi kanti ihlobo zenzani mina mazenza lento ngoba phela bathi bongayisafani ngithi mina umfowethu nje lona bathi phela nje wasengashada kwenye indawo yini urabishwa nje laba usho kumina urabisha umuntu nje laba ngitshela wona. Hayi babukeli ayikho into ebuhlungu njengokubona umuntu omdala ephatheke kabi ngalo lwahlobo ngangokuthi wayengasakwazi even ukuhamba kumele manje simbambe nesimnyama ngenxa ukuthi abamnikeza usizo siyama social worker ayasichitha siyamaphoyiseni ayasichitha. Mama ke nakho ke uvumani usecela ukuthi okay mama lento sibambe ngolunye uhlelo ngolukamoya kube ispirits white spirits ngoba yenzeka ababukeli ushaya ingane ekhaya lapho ke kanti ingene amadimoni athize ngiyalinganisa ingene umoya othize uyabona uzoshaya uzudele ushaya inyama wena kanti lento isebenza ngomoya thi umoya. Mama ngathini kuwena? Wathi phela ngihambe ngiyofasta 3 days ngazama ukufasta manje ngithi ngifastile ngiyacabanga ukuthi ngifastile ngala ingane yami ngale umalume uganga ngala umalume esebenzisa ngala uthi uzuba umnandi phela enganeni yami mina ngibhizi ngifastile ngala yini ezongisebenzela lapho angikuboni nje leyo nto nje mina. Lapho uyayibuza ukuthi lo mfana uthini kahle ngoba ngiyazibuza ukuthi hayibo lo mfana lona yini into ayisho kumina ngibe busy mina ngiguqe ngedolo ngathanda zangala ingane yami ngala umalume esebenzisa ngala uyibambile. Hayi angiboni kahle. So unga-update nje umbukeli ukuthi kwenzakaleni after ngalesikhathi ufastile? Hayi ingane yami ngikuzwile nje usho ngathi hayibo
Kodwa uthinele mfaneleke ngijwayele ngami ukuthi ngiseyinhlungwini angitshela indaba zokufasta la. Hayi ngazama ngayenza lento. Ngaqala ngosuku lokuqala hayibo. Kuthe ngakusasa nje ngakapheli nje usuku ngayizwa ikhole la sengene le ntombazane lo uyangifonela uthi ufuna ukukhuluma nami silungisa izinto. Sorry mama ukuphula ulimi kuba untombazane mhlambe makhelwane. Yena lo unqobile. Yona sasigila mkhuba lesi. Esigila mkhuba nomalume waso. First day ufastile. Ubula ukuthi ngathi mina at least mongeke ukwazi ukufasta mhlambe singabe sivashe lenkonzweni. Ngokuthi ke esekufonela unqobile uthini manje ukukhuluma nawe uthini? Uthi phela sizosolungisa izinto ngiyabona uzama ukuzehlisa angasolungisana ngazi. Uthe mase ngifonelile ngase ngiyavuma nami ngehlisa umoya yakhe. Kodwa sihlangane sihamba sohlangana kwenye restaurant. Uyaqhamuka ngani yami. Ukhwabhekile nje umntanami akasena lo yanqobile lo engimaziyo. Inhliziyo yami yavela abakuhlungu kakhulu sengimbona. Wahlala phansi. Wavesana wangibuka wavela wakhala nami ngavele ngakhala. Ngoba ngase ngibona usizi nje ngibona sewusizi nje manje. Seyangitshela ukuthi ma ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa sengiyayisola nje. Sengiyabona nje ukuthi ngenza iphutha ngoba manje izwe lonke seliyayibona lento engiyenzile. Into ekuthiwa umuntu wesilisa nje bese ngiyisaba. Sengibhizi nomalume engasezwa lutho sengibhizi nomalume nje. Ma ngiyazehlisa kuwena. Nami ke ngokubona ukuthi umntanami uyabuya. Ngase ngiyamukela ke phela ngizothini ngoba phela ingane yakhe ngeke uzwe ilahle noma kuthiwa yona kangakanani. Futhi nje ayikho ke impunga yehlathi. Mase efuna ukubuyela ekhaya. Okwamalume wakhe ke nje yena ke angifuni ukumbona la ehambe khona. Lento le kade ikhuliswe mina ngiyigeza. Ngimaze enqunu. Kodwa sekwazi ukubamba ingane yami. Ngimgeza lo muntu ngimkhulisa. Angazi nje ukuthi ngempela nje mathiwa nami angitshelizwe nje ukuthi ngimgeza lo muntu ngangaboni lutho leke ngithi kodwa umfazi yekwenze njani la kuyena lo muntu mathiwa akathola umfazi. Ingakho nje umfazi abaleka nje. Ngoba akhula lo muntu onesithinto engangesitimuno into inqama esithupha leyanto leya. Udoti malume lengane. Fanele izwe limbone njengafuna umuntu naye. Yazi nje ngivukelwe iBP nje mangikhuluma ngicabanga yena nje. Njobe kwabheke kangaka angimani umalume wakhe noma usasebenza noma ushawe idlozi noma yini. Sekuphelile lento eyilandela kumalume wakhe nale imali eyifuna ukuthi menzela yonke into phela ethi ngangingekho ebusheni bakhe mina. Ngoba ngiyakhumbula lapha kahle kahle ngathi bekudliwa imali kaMalume yazi isikhathi esiningi because umalume unqongo kusho kanqoli bebuye ngayithola imisebenzi. Angithule phela eGoli umalume umalumekazi wakhe uyasebenza. Shuthi ke useyizwile ke le ndaba ke naye mhlawumbe sevukwa isikhwele yini angimazi akaba sabanikezi ke shuthi le mali. Madoda. Mawami so umalume yena uke wazama ukukhuluma naye mhlawumbe. Yena lo sathane lo ongumfowethu ngibona sengifonela ekubeni wekadele ke ngibalekela mangibamba ifoni ushene yini manje na ngiyamthakatha yini ngithi mina ngiyakuthakatha ngathakatha wena mina unani wena uthena hayi phela unqobile useyangibalekela manje yini angibalekele manje unqobile yini uzonginika ilento anginikeza yona unqobile udodi mina into angibuza yena udodi into angibuza yona umfowethu angibuze lo rubbish angibuza wona uthi ngiyamthakatha ngoba sobalekelwe ingane yami ingane esuthe iyencela la kuyena incela imali yomfazi wakhe akasaboni yena akasenalutho umfazi sembalekelile nale mali yakhe. Mina ngiyabona mama yabo kube kuyimina hayi ukuthi mina ngizoba ngiyela but bengizoma ngithi ngiyakuthakatha kodwa ngikuthakatha ngoNkulunkulu. Ngoba mhlambe ngicanga mhlambe uphatha umuthi yabo waze waphephetha kade wena nje uyifastelile ngosuku lokuqala wafasta ngolosibili ngiyakhumbula ukuthi uphethwe yisiyezi wathi uyayeka letho ngathi kulungile ngathini after ngithi kulungile. Hayi phela ngathi ngaqhubeka ngakhuleka ke ngakhuleka. Shuthi nje ngempela
ngimthakatha ngaye ngimthakatha ngakho nje ukuthi ngifastile uNkulunkulu wangizwa umthandazo yami yabuya ingane yami izoke nje ibe ingane nje naye ekhaya ihambeke mhlawumbe ngiyicelele nama rehab ikwazi ukuphila ngoba nje ngiyayibona ngathi umqondo ngathi awusekho nje kuyona awusekho nje umqondo nje kuleya ngane idinga usizo ngempela. Hayi no mama mina into engingayisho ukuthi yabo ayikho rehab edlula umthandazo mama wena wakho nje ukuqhubeka uthandaze phela uNkulunkulu akajabuli ngenyembezi zomuntu omdala ekhaliswa igazi lakhe ingane yathi iyadabuka kuyena ngaphakathi. Sengizothandazela ephuzwini ke manje mntanami ungisizile ngoba ngizobe ngithandaza ngoba ngimbona ukuthi nange eduze kwami lesa sikhathi ngithi ngithandaza ngiyacabanga ukuthi ngiyathandaza ngale umalume eqeda ingane ngalo mfowethu uyaqeda umalume ingane yami ngala mina ngiphuza ngithandaza njengamanje ngithandaza into engiyaziyo manje ukuthi nayi ingane yami ngithandazela seyiseduze kwami ngiyabonga kakhulu uvuma mntanami. Hayi ngosuku lokuqala mntanami nolosibili hayi ngokuqala ngazama ngolokuqala ngafasta kwelesibili phela nginezifo ngane yami ngasithuka sengidla ngoba nginoshukela ngadla ke nami. Hayi ngolesithathu wavuma bandla kanti uvuma nje uNkulunkulu useyangiphendula mntanami wangisiza ngabona ukuthi wangisiza mntanami wangisiza uNkulunkulu wakusiza mama. Hayi wangisiza ngibonga kakhulu ungilimaze kakhulu umzwakhe umfowethu ungilimazile ngalento ayenze enganeni yami. Awucabange mama kube mhlawumbe besimbopha uyabona ukuthi kube besimbopha mina amaphoyisa bembopha even esesejele ngoba sazi ukuthi moya muntu lobo usebenza lapha mephuma labantu laba bafaka ama bail man mephuma bezophinda bathandane futhi yabo bezophinda bathandane isho uphindi ngoba phela manje ngempela meze behlangana phela sumndeni gcineni kosuku bebekhona zohlangana khona baphinde bakhumzisane lento ngapha bengezwa mshini. Manje ke mama awucabanga ukuthi mhlambe ngeke ngakuza ukuthi inhliziyo yakhe yasinda awucabanga ukuthi mhlambe njengomndeni khona la kuzohamba khona nidingane mhlambe njengomndeni umalume nawo uNqobile khona kuhamba kube khona into enihlanganisayo awucabanga mhlambe ukuhamba kwesikhathi umuqhubeka ufasta inhliziyo yakho mhlambe izozama ukwehla ngokuhamba kwesikhathi gcina senithelelana amanzi nomalume ngoba ungisizile ngawabona amandla okufasta mhlambe njengamanje nje kodwa angikakafuni ukumbona kodwa mhlambe kuzoya kuye ngicina sengimxolela phela umntaka ma ngoba egcineni kosuku sigazi linye phela kodwa nje ungilimazile ungilimazile umzwakhe noma ngabe thwa lokho uyabuka ungilimazile mfowethu ungilimaze kakhulu. Hey mama kuzolunga Sembe uma siqhubeke nje sithandaze konke kuzohamba kahle uNkulunkulu ayikho umthandazo angayizwa ngaleso sikhathi nje sathandaza ngabona ngazo sakayiphendula kanti uyakubuka kunesikhathi la yophendula khona aphendule ngokungaphezulu but ke ngiyajabula ukuthi uNqobile ubuyile kuma senses sizamile ukuthi usithiza naye ngoba nakhe ethi hayi akekho ready ukuvela phambi kwabantu bembona ngoba yayisola ngalento kade lokhu yenzeka. Uthi akekho ready kodwa phela ke esigcineni kosuku kuzomela vele ukuze naye khona ezokwazi ukuhila emqondweni nje nasenhlizweni yakhe nje. Kodwa ke ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu ungisizile noma ethi uyaluza uphendula abantu sebeze bahlekizwe lonke kuyikhathi ephendula awu Jehova ngiyafisa ngilanga usheshe uphendule izinto mangabe zinzima ngalendlela. Mama manje yini oke wacabanga ukuthi uyenze after sesiyile emaphoyiseni sazama nama social worker abasichitha ngendlela zabo ongitshele nje yini ebusucabanga ukuthi nje uyenze ucabanga ukuthi ayabona le mangenza le izongisiza. Ngithema ngifike ekhaya ngihlala phansi ngabona ukuthi angifonela umngane nami ngala eGlip nase khona umunye ongala kwaMashu ehostel izinkabi zami zivele nje ziyomnquma zizimnquma amasende lawo ngoba ngiyabona ukuthi akazi ukuthi kufanele afike kubapha abantu wambe wafika ngoba babona bonke abantu labo abangafanele afike kubona usathane lo. Ayikho into ebefhlungu njengale mama ngake ngahlala ngacabanga ngikubona ukhala ngiyabona nama comment laphana engudle zokuxhumana ba comment abanye bayajabula
abanye balila nawe engahlala ngathola ngathi into engizoyenza njani. Ngakhumbula ukuthi no thina sometimes asizileli at least nje umuntu mengakuhlabi ngempama asikho isidingo sokuthi nawe ungijebhule yabo noma engakakuthatheli into yakho but wena bese kuthathelile mama ngacabanga ngathi lento sizoyenza njani ila seke sengicabanga ukuthi ke asihambe ngalolu hlelo lolu lokuthi sihambe ngokukamoya. Wow. Hayi nguvumile nawe umoya kodwa inhliziyo yasho ukuthi ngiyoba ngivuma nje. Ngizwe lokho ngilindile mina la. Ingane yami yaqede ngala ubhuti wami. Uyaqeda umzwa wakhe ingane ngala. Mina ngilokho ngithi ngiyafasta ngala. Kodwa ngigcina sengivumile ke phela ukufasta ke. Ikona ke ngathi kungisizileke. Nawe uyazibuza ukuthi lo mfana lo ngiyakhala mina wena ucabanga nabazo uyabona. Ngiyacabanga ukuthi hayi nokufasta kungithatha kude. Angithinta abafana nami ngizona nabo ngala ema-hostel ukuthi abavele nje baqede nje ngalomfana ubhuti baqede njengomfowethu ngoba ubulwane lento ayenzayo umzwa wakhe kumina. Mina mama ngisafisa ukuthi sike sibe nani nobabili noNqobile phathi siyobona ukuthi senze njani isikhathi nesimo mase sivuma kuNqobile. Hayi yena uzovuma. Uzovuma ngoba ngiyabona uyazehlisa umntanami. Uyazehlisa uzovuma nje. Ngiyonitshela nje ukuthi ayahlanganeni useyavuma kuNqobile. Akhulume naye akuzaphile, japhile. Amen. Ahambe ngokuzethemba nasemgaqweni ngoba phela manje abantu mayaqhamuka hayi abantu sebeyamcwasa nje. Sethanda manje nokuyivalela endlini ke nje manje. Sengiyabona ozazibulala nje kahle. Uyabona nje igama nje lithi malume. Elithi malume nje liyangithusa. Liyangithusa nje empilo yami ngoba njengoba uNqobile sebuyile nje ngiyabona ingane futhi ziyambona ingane laphana zingibuza hawu uNqobile ubusike sambona nje uNqobile angifuni ukuthi ngithi ngimvalele endlini ngoba manje zizoba kuhlungu nakuzona usevalelwe manje uNqobile. Uyayibona nje ihlungu yalento ayiphilayo manje umntanami angisafuni kwakubona bhluko nje elokhu nje liza lapha lizobheka uNqobile. Ngiyabasaba omalume ngoba naye nje uthi nje indlela umalume wakhe ekade emsebenzisa nga ubengasakutholi ukuphumula ubusuku nemini umalume nje uyagidagida phezu kwakhe uyagidagida nje phezu kwakhe. Angazi nje ukuthi ngempela ukuthi umntanami uzohila kanjani kodwa njengoba esebuyele ekhaya nje ngizoke ngithi ngimceleke ayosizwa lapha kuvumani ukuthi atshele nazinye izingane ukuthi nje umalume hleka naye bubuyele nganene. Umalume mezokubizela emakhoneni ezokukhuluma aloke kuhlebelele ekuthengela izinto utshela ukuthi umalume wakho lo kanti cha fanele ubuye ureport nakubazali bakho ukuthi nangu umalume sengenzela izinto ezinkulu ngoba phela indaba yaqala kanjalo nakuyena ngithi ngimbeke lapha kumalume kanti umalume uzoke emthengela izinto emheha. Mama ungathini bathini omakhelwane wakho mhlawumbe ngabe likhona igalelo abadlalile umakhelwane njengoba nje esebuyile uNqobile emva kokuba lokhu ngifasta. Omakhelwane ngiyababona nabo sebeyasondeza manje bayabona nabo ukuthi lento njwana bezele nje ngenzeke einganeni zabo. Yingakho nje nabo sebethanda ukuthi bayaxola baxolele nomntanami. Babukeli South Africa Mzansi lapho koSoweto Gauteng yonke indawo nje bafethu sanibona koSwaziland sanithanda kakhulu la eDurban bangeni komhlaba yalingana sanibona koPretoria lapho koSoshanguve sinani bafethu akukho okungalungiseki nama-message enu maningi abanye inkinga futhi basebenza nangesikhathi manje muthi sikufonele ngo-4 mhlambe thina sisebenza ngo-4 isuke sisivalile noma ngo-4 something sisivalile kuyaphoqa ukuthi manje silokhu sipostpone ukuthi sikusize futhi kwawena uyabona at least thina kumele sikutshele isikhathi ukuze siyisolve inkinga yakho. Umsebenzi wenu muhle kakhulu ngiyacela niphinde nisize nabanye abasenkingeni efana nale yami bazosizakala ngoba ngesisikhathi umuntu ukafisa ngisho ukuzibulala uyabona nje wasengize kuwena nje sengiyakuthola ukuthi ngiphefumule nami nongisengiyalulama neBP sengiyayizwa nje ukuthi iyehlika ungisize kakhulu ngani yami ungisize kakhulu. Hayi uNkulunkulu mama uyakhombisa ukuthi ungaqhubeka uthandaze yena
uzokusiza kakhulu. uNkulunkulu osebenzise mina wabukeli. Mina ngiyisidumbu nje esingenalutho esingenamandla, is-powerless, but-ke umoya kaNkulunkulu uwona onamandla, umdali, uyena osenzela kona. Wabukeli, siyamthanda kakhulu. Hawu ngiyabonga angake nje uNkulunkulu angene nasemoyeni walomfowethu lo umzi wakhe. Hawu mntanami ungenile kuyona uNkulunkulu. Akangena nako umzi wakhe laba bazobulala izwe labafana. Makwamadoda amadala omalume ayenza nje enganeni. Iy'ngane ey'ncane zifundani zizokwenze njani zona-ke. Izwe libhekile, zifunda siphi isifundo, zithatha yiphi i-behavior kubantu. South Africa siyabonga, emasibumbene sibe munye, izwe lethu leli lingaya phambili. But konke okwenzayo ucabangela ukuthi awuba-affect yini abaseceleni kwakho noma abaseduze kwakho. Ngoba ungenza into eyi-one la ukhona, kodwa isiphetho sayo sifaka abantu abaningi enkingeni. Siyabonga kakhulu, siyamthanda. Konke enikufisayo kulunge, ngenxa yokuthandaza amadimoni awayeke ukula. Amen. Hayi ngiyabonga kakhulu mntanami.